Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Sikhuluma ngothando nesithembu ukuthi ke kuno season 8 ozayo vele. Nani guys seniyazi ukuthi uyezo season 8. Season 8 uzoza phela ngoba makuphela season 7 uphele ngengubo egreen, necleavage, necathulo, nebag eblack. Umseleke ihlala phansi ngoba khona usisi othi lapha ehlala phansi naye Mthombeni wathi umseleke akalindiswa phela akalindiswa umuntu wakho uphele lapha mawuphela ngale cleavage kube green ende icathulo sikhwama esimnyama sebezobuya ku season 8 bezothi ke umabani kade lapha itheku lonke itheku njengetheku ukuthi guys-ke abanye beni abasibona abasethekwini yabo ethekwini umgosi uphithizela u24 hours into encane kabi ethekwini wazi manje abasethekwini bengakutshela igaqa zakhona abafundisi abadumile umfundisi ethekwini nje abantu bakhona angazi kanjani likhulu lona itheku kodwa nje ethekwini bayazana umzala kaMamtolo akaze vele umakhelana kaMamtolo akaze vele now ubhuti kwiGagas FM kuthiwe nakho sikusolayo abanye bathi reality show abanye bathi hayibo le ndaba lena ibilobo ivunguza nje ivunguza kade sasilobo sithe sibona ukuthi hayibo akusilo esimaziyo sazilo akuyena lo esimaziyo babaningana sesathe sibheke izithombe lapha kuma comment lo mphakathi lo we comment section bathi siyamazi owangapha bamkhomba ePMB bathi ho indaba endala le abanye sebethi hawo kuba leminyaka la abanye bathi hawu wayekhona before abakamseleko bahlala phansi kwakhanyiswa amakhandlela lawa akhokhelwa imali kwathiwa kuyodla ukudla lapha uzobabheka emehlweni sasithena uphi phosi sade mbheke emehlweni sekukhokhwa imali dolo lusisi wahlala noMacele wathi ubone uMakhumalo lo Makhumalo lo owaze wenza uMakhumalo wakaMseleko wayotshela ubaba wakhe uKhumalo wayotshela umkhulu ubaba lo hambisa ingane ukuthi ke hayi baba khona omunye uMakhumalo ozayo indaba yakhona inje sagijima ngespeed esikhulu ke ku-social media sesiqalaza ukuthi ke uKhumalo komzala uKhumalo eduze uKhumalo kuphi adu isithombe saKhumalo Makhumalo omunye sadlula kuMakhumalo kwasekumiwa ngegama lokuthi uthe uMacele udle ekhaya sekumiwe nguMacele manje hawu sisithi umamkhulu wavele waba namandla ke manje egcineni amandla amamkhulu bengasebenzi ngani kuqala ngoba phela mase sifunda le setup sifunda labo mama ukuba amandla amamkhulu akhona ngabe akumili ngale ndlela okume ngayo sobe sichaza ngelinye ilanga leyo kwafika uMamtolo bamkhomba phi eThekwini yabo eThekwini njengoba ngikutshela yabo eThekwini lapha yakwi RSOD mhla kuphuma indaba babethi ngoba phela kwakuyindawo ezizwe ngezithe kwakutholakala lokho ababekusho nabathi sambone ephuma kulelo hotel bakhona ngempela babesho kulezi indawo ukuhleba kuzo ngeke ngixoxe ukuthi kuhleba ngoba mina anginifundisi ukuhleba ngathi hlebani kancane ngeke nginifundiswe yimuhleba uMamtolo bangamthola eThekwini ikhona indawo engaya kuyo ngathi abo uMamtolo maye khona uzovela la akavelanga uMamtolo kulela page ngavela ngathi ayi indaba engekho le akekho uMamtolo akekho ngoba itheku yabo nje masiphelele le video nginganenzela izigaxa zaseThekwini
Kodwa futhi mase ngintshela izigaxa zaseThekwini ngizosebenzisa ukuthi le ntombazane injani yazi iy'ndaba kangaka. Cha, angizazi iy'ndaba kakhulu, ngiyay'thola guys nami, ngiyay'thola iy'ndaba. Ngivele ngiy'thole ku-social media ngithi hayibo. Kusukela ko-DJ, osomabhizinisi, ubaba uMseleko-ke yena uyaziwa. Engangabonakala nje ubaba uMseleko esathi sisitha emotweni, engena emotweni kuthiwa hayibo leya walk akuso walk kaMangwabe leya, akusiyo uMakhumalo leya, akusiyo uMayeni, akusiyo uMacele. Bese kuthiwa ubani lo sisi atholakala eduze. Akukho la sisithe khona ubaba uMseleko eshutheke. Cha. Kodwa ngoba niyakholwa ukuthi ukhona unumber 5, kodwa ubaba uMseleko engakamembezi uMangwabe usizini 2 years. Ile nto bengizonitshela yona. Kuthi ngoba-ke unumber 5 usevele wamodela, ungenise emodela phela unumber 5 umusha. Zathi hayibo. Usalinda ukuthi uzohlala phansi. Mayesehleli phansi sifuna ukubona ukuthi ufana namuphi unkosikazi wasemzombo ngoba amakhosikazi ababa uMseleko acishe efana. Hawu. Mayesehleli phansi singasizwa ukukhuluma uMangwabe manje. Kwase kukhuluma uMangwabe. Ngoba uma ungaphindela kuleyo episode ulalele leya sesethi Mthombeni usho nje ngendlela uMangwabe esho ngayo. Engasigili unesi kube huye. Hawu, ngingaze ngiphoxe ukuthi ngenza ukukhohlakala ongaka. Unesi ngimthanda kanje ngenza i-corruption engaka. Kodwa phela imali yoMawande wenzela uMawande. Le video ayikho serious. Uthi ngimtshela ukuthi usizini 8 uzoza nokuzosivezela unumber 5. And lo number 5 lo esimbambe ku season 6 sifuna ukubona ukuthi kuzovela yena yini ngoba la simbonile. Akhona ama-screenshots ukuthi nangu. Mayesehlala phansi. Cha, sisazobabaza we guys ngoba phela sebebangaka number 5 abavelile manje, okusho ukuthi bawu4 ngokwale TV show. Ngoba uMamtoro noMakhumalo babekhona ngesikhathi esisodwa kusho ubaba uMseleko. Laphaya ekhishini likaMacele bezothesta ukudla ukuthi uMacele uzokushaya kanjani ibhodi, wakhuluma ngezancinza. Lona-ke osephumelele wengubo egreen sibambile-ke ukuthi naye ingubo egreen. Yose sefika ngosizini 8 sithi huyi. Saze mase kube sekushintshiwe kwaze wadlalwa ngathi. Yinathi-ke sithanda idrama phela ngoba nabanye bathi nje lo number 5 akabe khona for drama purpose. Sibone ukuthi uMangwabe kuyobe sethini, uyobe sesukuma ehlala ethini. Ngoba nje abanye beni bathi uMangwabe unqena lento leyo ukuthi uyabona lezi ndawo zokudlela okuthiwa nali itafula ligcwele lonke, yidla kodwa awuphumi nakho, yidla usuthe. Bathi uMangwabe-ke naye leyo nto-ke eyenza ukuthi a-unpack. Uyabona leyo ndawo leyo ukuthi uyangena la kudliwa khona. Kukhona konke ukudla kodwa kuthiwa yidla la, usuthe la, ungapheki, uhambe nakho. Mina ngimshaya ngumuntu ongithi ngichaze into kahle yena efuna ngandi. Thi uMangwabe inkinga yakhe kulaba abasho lokho. Bathi u-check out uMangwabe, uloge out. Inkinga fanele athi ngoba i-network idonsa khona la. Mayephuma iya-disconnect i-network. Udla la, usuthe la, enjoy la, umnandi la. Manje mawuthi uyaphakama uyakushiya lokhu okulapha endaweni yokudlela. Thi uhleleli lokho uMangwabe usha abantu akusho ufix, usha abantu. Ukuthi-ke wathi nje istep esisodwa vuthu zonke izinto lezi ekuthiwa benefits, allowance, ntontoni, imoto ayisadumi, imali ayisagcwalise kuyashoda. Kusho abantu Nkosi yami, kusho abantu. Ngase ngithi mina hawu, abantu bayashesha bayicabangeni le nto. Engathi angakhumbula nami ukuthi saya endaweni enjalo. Kwathiwa nje nali itafula ligcwele, nizodla nize nisuthe nikhathale, kodwa angeke nikupheke lokudla. Hawu, umona ngoba sikukhokhelile nje. Kwathiwa nje vele-ke lokudla nizodla la.
niphumule khona la, nisuthe khona la, niphuze eniphuzayo. Kodwa-ke ayikho indaba yokuthi kuyaphekhwa lokhu nje kudekwa lapha etafuleni nidle. Ngathi cha, khona imali-ke yayi-reasonable, kwase kuba yilowo mona wabo-ke wokuthi akuphekhwa lo kudla. Angazi uma kusenziwani leyo nto guys. Manje kuthiwa uMaNgwabe-ke yena uhleli ngoba mayethi qekelele ziyasala izinto. Hhayi ukuthi ngeke aze abe nazo. Ngazi singambekela kanjani le nto le, kodwa niyayibona yona leyo ukuthi mayethi qekelele. Ukubona le nto bayisho ngesingisi kuthiwa hlampe ile environment ekwenza ukuthi ukhule. Wasuka kule environment uba mncane. Yasazi-ke guys abantu. Abanye ngiyababona-ke beze ngobutsotsi laba banezinto abayikhombayo. Manje lezi zinto uma beyikhomba balobu bephusha mina phambili kuthiwe mina angithi. Mina angisho-ke ngoba le nto eyenzakalayo eniyibonayo ama-challenges lawo avelile. Nami kodwa engeke ngithi hawu kwase kuqondana ne-movie kangaka. Kodwa futhi ngibuye ngithi phela ama-challenges lawa vele azokwenzeka kubantu ngoba impilo vele inezigibe zakhona. Izigibe, iy'nkinga. Manje ngeke ngithiwe lokho ukuthi ngeke kube ukuthi sizoqoqa onke lama-challenges ama-challenges izihibe zempilo mase sithi-ke yikho ngoba vele lezi zinto zizokwenzeka kubantu. Akukho angeke kuze kwenzeke kuyena. Manje akukho okusuke kuthi guarantee yile ndaba. Kodwa ngiyanibona ukuthi nina senilokhu nithi fix kanti yini leyana. Nami-ke njalo ngiyasho kancane ngithi yini leyana. Ngithi hayibo. Khona uma ungase ugxile ema-movie-ni ukuthi sisuke singazi la bantu ababenza lama-movie bona batshele obani. Kodwa phela abantu umqondo womuntu uyabona. Umqondo womuntu ubuka le nto ayibukayo ethi hayi angiqondi ukuthi ubani waba nama-challenges amangaka eyedwa. Makwenzeka lokhu asimame, kwenzeke lokhu asimame, enzeke lokhu aye phezulu. Hayibo, kanti kwenzakalani la? Kwangathi kukhona indawo akhokha kuyo athuthuke. Uyakhokha ngapha uyathuthuka. Ngathi khona asazi kubabhali bama-movie ukuthi ababhali bama-movie-ke nabo abaze basichazele ukuthi le movie lena yaxoxwe umkhulu hlampe othini saseke siyenza i-movie. Ngoba ngisho abelungu banayo le nto. Abelungu-ke yona bayenza ngesiLungu. Mase kuthi ngapha e-Afrika bayishaya ngale ndlela le silobe sithi hhayi kodwa ngeke inganekwane lena. Sithi hayibo hhayi inganekwane yabo. Bayakwenza kodwa asazi kodwa ukuthi yikho yini ngoba phela manje akuna-proof. Angithi-ke kusuke nje ngisho elona ukuthi i-witchcraft inkinga awukwazi ukuthi ungabophisa umuntu ngoba ayikho i-proof ongathi hawu njengoba kubuhlungu isandla ungithakathile. Ayikho i-proof yaleyo nto. Hhayi futhi angeke kusebenzise inyanga nesangoma. Hayi guys ngine-flu hlampe i-flu le yenza ukuthi ngiheme. Ngiyaxolisa guys ngeke. Nisho ukuthi ayibuyanga impilo ilena lokhuya bakusiphethe eminyakeni. Siboshwe endlini. Ngeke guys. Siyastima manje. Kusasa nje futhi ngibona ukuthi angisukumele le flu. Bakithi uMaNgwabe ethi uSapho ngikasuthe mayephuma ngoba itafula lidekwe la ehleli khona. Niyakhuluma wema, niyakhuluma nina. Kodwa nami ngithi ngoba nenyanga leya yasho njalo. Inyanga lo mngani wabo. Kodwa yathi-ke yayichaza ngomacele njengoba u-first wife ukuthi nje izinto eziwubukhazikhazi ngomacele anazo zincike endaweni ahleli kuyona. Ngathi phela le nyanga ngikhuluma isiZulu mina ngiyasiza isiZulu. Umngani wabo-ke inyanga. Khona
ngisondelane eduze. Le nyanga le yakhuluma ngo-season 6 yathi nimbona uNesiphiwo unenhlahla yabantu abadala. Ngathi le nyanga-ke unezinto ayibonayo yedwa. Ngathi mina hayibo, sengilalela ngiyiqedanga ividiyo yakhona, kodwa nje njengoba nginichaza ukuthi leya vidiyo inyanga ikhuluma ifana ngqo nento yaseMozambique ukuthi inyanga yona ithe okwabadala. Manje nathi ngepha siphume la sithi akusinto yabadala ile yaseMozambique, noma mhlampe naseMozambique bashintsha into yabantu abadala bese beyenza ngolunye uhlobo, angazi. Hawu, kodwa yathi kwara-2 indaba yenyanga, ngathi mina hayibo, abayicindezelanga ngani manje sebeyenza into efanele kule nyanga abayinika ngani? Yini inyanga? Oh, mase ngilalela athi inyanga hayi ngoba edumile ku-season 6 amandla abantu abadala. Hayi, ifluke guys, lobu kuyema sengikuyema manje.